Izinto ongazenza lapho usuyibona usuqala ukuvilapha ekamereni ezingathi ukuvusa noma zidelay ukuthi uqale ukuvilapha. NguDr. Thabile Weather Blue Clinic, iklinikhi yamadoda eseThekwini. Ngibhala upage 9 welanga langesonto la sikhuluma khona ngey'nkinga amadoda abhekene nazo. Siqinisa kakhulu ey'nkingeni zasekamereni. Ngiphinde ngibe noDr. Love Nsizaka-Mshengu Khosini FM njalo ngoLwesibili kusuka ngo-1 kuya ku-2 ezintathakusa. Thank you very much. Sengifikile ku 1000. Sengifikile ku 1000. Thank you. Ukuthi nizela ngifikisa lana. I hope uchaza lokho ukuthi na-enjoy content. I'll try very hard ukunika more content. Kodwa eqaleni ngizoqale ngenze show ukuthi sonke siya-understand izinto ey'thile ngaphambi kokuthi siqhubekele entweni ey'phambili. Please like this video and like the other videos as well, because lokho it motivates me to do more content. Namhlanje ke njengoba desishilo sizokhuluma ngezinto ezingasilekelela lapho siqala kuba nenkinga ezithile zasekamereni ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke sibe nenkonzo ejabulisayo. Ngokuqala kufanele siqale ngokuqonda ukuthi yenziwa yini erection, yenzeka kanjani erection. Masinokuqonda lokho kuba lula phela ukuthi sikwazi ukuchazelana ukuthi singayigcina kanjani erection. Ngokuvamile ngithi mangikhuluma nama-patient ami isikhathi esiningi ngithi erection ibuke njengebhaluni. Kumele ngene ibhaluni kodwa yegazi, ibuke njengebhaluni kodwa yegazi. Kumele kungene igazi eliningi kungaphumi lutho ngoba phela sonke siyazi ukuthi ibhaluni maline embobo, ibhaluni mayivalekile lembobo lena ofaka kuyona umoya noma kunembobo la liphuma khona kuba nenkinga alifutheki, siyakwazi lokho. Manje ke sibuka kanjani erection? I-erection nayo sidinga ukuthi ingene igazi eliningi kungaphumi lutho libambeke lihlale libambekile kuze kufike isikhathi njengebhaluni udedela kuze kukwazi ukuthi kuphume umoya. Yenzeka kanjalo ngoba yenzeka kanjalo ke i-erection siyazi ukuthi uma ubuka ucabanga noma uthinta into ekwenza ukuthi ingqondo interpret njengokuthi udinga ukulungiselela inkonzo yasekamereni. Umqondo ugijimisa imiyalezo uyise emthambweni engene esithweni sangasese. Le myalezo mayihamba ifika la esithweni sangasese ifika ithini? Ifika ithi kwipenis mthambo ongenayo uvuleka, wena ovalekayo ophumayo valeka. Gcine ngokuthi ingene igazi eliningi kungaphumi igazi elitheni. Uyabona makwenzeka kanjalo liyangena igazi kuze kuqine. Kuthi lapho sekuqediwe usurichile, usuclimaxile, wa-ejaculate, wa-reach your orgasm, kwenzekeni uphendeke futhi ingqondo isenda umyalezo ofanayo ukuthi hayi ehla wena, vuleka wena, kwehle kuphindele emuva. Lokho kwenza ubone ukuthi inkinga ingaba kuphi nendawo ekutholeni erection. Sinokuqonda ukuthi inkinga yokuqala ingaba sekusukeni komyalezo engqondweni uze emthambweni. Okwesibili ungaba semthambweni mhlawumbe kwi-wall yomthambo ongenza ukuthi umthambo ungaphenduli kahle lapho lo myalezo ufika. Okwesithathu ungaba phela khona la ngaphakathi ukuthi igazi alisavumelekile ukungena kahle. Lethe umthambo uyavuleka kodwa kunento evalile, igazi alisahambi kahle. Siyabona ukuthi kuney'ndawo ey'ntathu ekumele ithinteke. Siyazi ukuthi kunokunye ama-hormones nokuthile okunye okudlala indima ekutholeni i-erection. Kodwa kwamanje asibukeni lokho kuphela. Okwenza sibuke kanje, cabanga umuntu onoshukela. Ushukela siyawazi phela ukuthi okokuqala abantu abanomshukela banciphelwa imizwa. Asikhulume ukuthi ey'nyaweni nje yikho phela bejwayele kuba ney'londa la ey'nyaweni. Ngesinye isikhathi beze begcine bebe naley'londa lezi ezilokhu ziye-theatre ziyo-debride okukusika le nyama lena esibolile. Ngesinye isikhathi beze begcine senqonyiwe. Isikhathi esiningi mabelimala labantu abazi nokuthi balimele kungani ngoba imizwa ayisebenzi kahle. Yabona ke ngoba ukwazi ukulimala imizwa yasey'nyaweni kuchaza phela ukuthi ngokufanayo nemizwa ezesithweni sangasese la ingalimala ngokufanayo. Asibuke kanje lento unoshukela. Ingqondo iyawuhambisa iyasho ukuthi ngathi kuzokuhambela kahle, hambisa gijimisa umyalezo uyosho ukuthi vuleka wena valeka. Sithe imizwa isilimele, hambisa umyalezo kancane. Umyalezo ngoba phela siyazi ukuthi ama-nerves amumatha ushukela mase ngabe sadlulisa imiyalezo kahle. Umyalezo uhamba ufika usuyishintshela usushinto ehlukile phambili. Indlela yokuqala ungalimala kuyona. Asize kweyesibili. Wona futhi lo mthambo kunezifo ey'ningi ey'hlukene. Singawufaka nawo ushukela la phakathi. Ngiyaxosa sokusikhetha ushukela njalo ngoba iwona sonke sazi ukuthi yenza inkinga zekamereni. Kodwa sibe nokuqonda ukuthi nezinye izinto zingazenza le nkinga ngokufanayo.
nawo-ke umthambo. Sifikile umyalezo sithi kulana umyalezo ama-nerves awakathinteki, umyalezo uyasuka engqondweni uyagijima ufika lana uzodlulisa imessage. Kulimele lana qinile kunento esibiza kuthiwa i-vasculopathy echaza ukuthi umthambo ayisasebenzi kahle hle. Hayi, vuleka wena, valeka wena, ungaphenduli. Ngavuleka umthambo, ungavaleka umthambo, siyabona kuba nenkinga yokuthi igazi phela lisande liphumayo alivalekile, elingenayo sorry, alivalekile liphumayo liyangena liyaphuma, uba nenkinga ye-erection. Okwesithathu, la ngaphakathi phela sifuna ukuthi umyalezo uyasuka la engqondweni uyagijima ufika emthambweni, umthambo uyalalela, uyavula ongenayo, uyavala ophumayo. Kodwa inkinga-ke la ngaphakathi kunokhekheba, wena owazi wakwabona uplumber akhipha ipayipi elidala nalo likhekheba lingaphakathi liyavuleka, kodwa kuhlela ukhekheba la. Lokho kungenziwa yini? Izinto eziningi, kodwa sikhulume ngocholesterol ke namhlanje. Ucholesterol ungasenzela leli khekheba lolu. Sekunaleli khekheba lenziwa ucholesterol, uyavuleka umthambo, uyavaleka, awuvaleki phela kahle la ikhekheba livalile, uyavuleka lo, kodwa uyabona ukuthi ungavuleka ikhekheba lona liyakazi phela limile linciphisa igazi elingenayo. Ikhekheba livuma ukuthi kuvaleke kahle, siyabona ukuthi igazi liyaputshuka laphana ngoba phela ikhekheba lona livuma ukuthi kuvaleke kahle. Lokho kungenziwa ucholesterol, kungenziwa ushukela, kungenziwa ezinye izifo eziningi futhi ezingenza inkinga efanayo. Sesiyabona-ke ukuthi ungalimala ey'ndaweni ey'ntathu. Yebo, siyazi ukuthi nama-hormones ne-stress nakho konke okunye ungacontribute enkingeni yasekamereni. Ungenze njani-ke wena ukuyivikela ukufika lapho? Okokuqala, hambe i-annual check-up. Lokho ngiyokuphinda njalo, sesikujwayele abesilisa abaningi bayivikela ekutholeni iy'nkinga zekamereni. Kokuhamba nje i-annual medical check-up. Ikwenzelani i-annual medical check-up? Lapho usheshe uthole izifo zingakakulimazi. So, ngeke uzofika ukuthi leli khekheba liyoze libe likhulu likublokhela umthambo, kushukela uyobamba kungakashayi isikhathi la ukuthi kulimala ama-nerves, ukuthi awusakwazi ukuhambisa umyalezo. Nazo zonke ezinye izifo ziyobanjwa singakakwenzeli i-vasculopathy. Indlela yokuqala ongayivikela ngayo. Okwesibili, asidle ukudla oku-healthy, sinciphisa amafutha, sinciphisa ushukela, sinyakanyakaze, ngoba siyazi ukuthi ukwenza lokho kuphela kungazivikela kuzo zonke lezi zifo lezi sikhuluma ngazo, okuyizona futhi lezi zifo ezizophinda zisidalele inkinga yasekamereni. So masike saqinisa ekudleni kahle, shukela, usawoti, amafutha, izitha zethu ezinkulu lezi ezintathu ekumele sizibalekele kakhulu. Sizama ukuthi sikhethe ukudla ngokuhlakani. Kanti enye into ebalekile singayivikela ngalo ukuthola nje uvitamin D. Siyazi ukuthi isikhumba sethu siyazivikela lapho siphumela elangeni, ugcoba i-sunscreen futhi awuphumi during lama hours a-peak, ufake isigqoko ukuvikela isikhumba sakho ngaleso sikhathi, kodwa thola uvitamin D owanele, thola namanye amavitamin anjengo-zinc nezinto ezinjalo, zithole ngokwanele ngoba ziyasiza ekwakheni utestosterone, okuwuwona esaziyo ukuthi udlala indima enkulu ey'ndabeni zasekamereni. Lokho masu uzama ukuthi wenze lokho, nokuthi uxoxisana phela nomlingani wakho indaba zocansi, ngoba ngesinye isikhathi indaba zocansi zenziwa ukuthi nibone izinto ngendlela engafani, kuba nokulwa nilisana into ezithile, kanti nobuhlobo obuhle nje phakathi kwakho nopartner kuyakusiza ekutheni ungabhekani nenkinga yasekamereni. Nciphisa stress. Siyazi ukuthi kunzima, ziningi izinto abantu abahlale beyicabanga ezibastressayo, kakhulukazi ama-meals, ama-breadwinners. Isikhathi esiningi kuhlale kunokuthile okucabangayo. They always have business ideas, they always thinking of izinto to push their families forward. Nciphisa. Enza upartner wakho upartner wakho in life, not just ekamereni. Uma upartner wakho in life nikwazi ukuthi nibambisane lapho nibhekene nezimo ezithile. Ukwenza lokho kuphela kungakuhlehlisela noma kunganciphisa izinga lenkinga zasekamereni obhekane nalo. Sikhathalele, zinakekele, ngoba impilo ilona sexual life health nayo. Uyinakekele ekamereni kusho ukunakekela impilo yakho. Futhi isikhathi esiningi la kuney'nkinga khona zasekamereni kusuke kuyi-alarm eqonda ukuthi khona okunye emzimbeni okungahambi kahle. Singayithatheli phansi lapho ubona ukuthi kunokuvilapha, kunokuthile okungahambi ngendlela efuna ngabe kuhamba ngakho. Sukuma wenza okuthile, ngoba ngesinye isikhathi kuyobe kuyibhomu elilindele ukwenza, kusuke kunezinye indawo emzimbeni elindele ukulimala, kanti kusuke kukubonisa, kukubonisha umzimba ukuthi khona izinto engahambi kahle. Ngiyabonga.